Sanibonani bafisa, sanibonani. I hope all good. Today I want to talk about ubumini bafethu. As a man, you must always know ukuthi impilo ibheke wena. As a man, you must know ukuthi impilo ibheke wena. Thina ezamajita like sinalento le ukuthi asifuna ukukhula. Sifuna ukubheka kakhulu abazalini. But sikhohlwa into eyi-one. Ezamajita thina sifana namantombazane. That is why umfazi echata indoda ingachati. Thina hlezi simele isibongo. And uma umele isibongo sakho kusho ukuthi unama-responsibility kumele wafezekise izindoda. But into engiyibonayo ezamajita sifuna ukufezekisa ezo zifiso lezo. A true man, indoda enama-action, indoda enezenzo. Ukuya entabeni akusho ukuthi uyindoda. Ukuphila life ye-gangsterism akusho ukuthi uyindoda. Uzibone uclever akusho ukuthi uyindoda. Indoda ngumuntu owenza izinto zenzeke. That is a true man. Into eqiniso le. And uzofisa ama-challenge ezindoda. Kodwa into ebalulekile ukuthi lama-challenge lawo kumele uwanqobe. Uzoyenza amaphutha. Into ebalulekile amaphutha lawo kumele uwanqobe. So ngizama ukuthini bafethu? As amajita we need to work hard. We need to take life serious bafethu. As amajita sigcwele ukudlala kakhulu. Imizi yobaba iyafa bafethu, iyafa imizi yobaba. Ibona yithi namadoda because asikho serious ngobomi. Asikho serious ngobomi. Ubomi bafethu ufuna indoda eqinile, indoda esazi indaba zayo. Abazali bangakufila, abantu bakufile, but wena kumele ube strong, kumele ubomi bakho, kumele impilo yakho. That's the only way you conquerish umhlaba. Beside that, libala yikho into ongayenza. Bafethu asikhuleni bafethu. Senzeni izinto ngcono ebomini. Loo nto leyo izosisiza even nakwi-future senze ngcono. For ingane zethu senze ngcono. For izizukulwana zethu. As a man, work hard. As a man, always work hard. Mncane bafethu, because it's out.